bafowethu ayikhona something off ngale ndaba yokuthiwa kushone uNathi Mthethwa. Something off ngendaba leyo lokuthi kushone uNathi Mthethwa. Akukho Nathi Mthethwa oshonile la. Akukho Nathi Mthethwa oshonile la. Something off. Yabo nje uma ulibheka ngisho nebhilidi kuthiwa ushonele kulona, ubusubheka iwind ukuthi liqonde ngakuphi. Leli wind kahle kahle alikho iwind kulela hotel. Yabona mangabe wazi iHilton yala eThekwini ukuthi imi kanjani. Hamba kwiHilton yaseThekwini noma iHilton ke yaseGoli ubuka ukuthi yakhiwe kanjani, imi kanjani. Ubuka amawindi ukuthi akhona namawindi ekhombisa amawindi ngaphandle. Yabo lamabhilidi ngathi amabhodlela ngaphandle. Ayikho, there is no way. Ubusubuka ukuya phansi kwalela hotel ukuthi kumi kanjani. Uma City Story utholwe yini security ngemuva noma umuntu osizayo ngemuva, kodwa ubusubheka iroom ukuthi liqondene nani, liqondene nereception, leli room elikhonjiswa ukuthi ubekuphi. Ayihlangani lento, ayihlangani. Futhi okunye uNathi Mthethwa unama bodyguard. Ayikho into ekhuluma ngama bodyguard akho ukuthi where was the bodyguard, what is happening. Kune story futhi sinye sikhuluma ngefoni ukuthi ifoni yakhe engazitholakale kuphi, kwasha kwacima kanjani. Ayihlangani yonke lento, ayihlangani. Phela bafowethu kuba yinxusa, ukuba yinxusa njobe yinxusa nje laseFront. Into enkulu kabi njobe yinxusa laseFront. Into enkulu kabi. Uma uyinxusa nje unama bodyguard ugadiwe, isecurity ezokuphepha serious. Akukhulunywa lutho ngesecurity ukuthi isecurity belikuphi, kwenzakalani. Uze wasibhuka yena ehotela then wafika kanjani ehotela bekuphi ama security akhe. Something off la, something off. Phela siyazazi bafowethu lezi zinto ukuthi ezweni lakho mangabe kubheda ebese yobhaciswa. Yabo nje mangwa eCape Town. ECape Town kunama wine farm engwaziyo. Abantu omunye engimaziyo wayemfundisi owabaleka eFrance ngoba kwakade kunezimpi, wabaleka eFrance wazobhaciswa eSouth Africa. Uma efika eSouth Africa eCape Town wafika wanikezwa iplaza, waliphiwa wanikezwa ifarm, unefarm wine busy ekhiqiza imali kuyimanje ifarm wine lapha eCape Town, yabo. So lezi zinto zama politician whereby makukuthi endaweni yakho khona izinto obuzenze engahambanga kahle, uyabhaciswa kwindawo bese kuqanjwa amanga kuthiwa ushonile ungashonanga. Uhlale kulo ndawo unikezwe nobuzwe ube kulo ndawo leyo. So ke now lenye ukuthi kuthiwa ushonile uNathi Mthethwa, bekufuneka simbone ngempela ukuthi nazi intatheli zimveza lapha eshonile phansi ephahlazekile, ngoba kwayilona leli bhilidi molibona sisuka phezulu mathe lizofika phansi linendawo engathi isikwele. Ubengeke asuke straight azayoshaya. Kodwa amawindi lawo awavuleki. There is no way you can open those windows ukwazi ukuaccessa ingaphandle, ukuphuma ngaphandle. There is no way. Ungabe ngcono ukuthi bathi ushayiswe imoto noma ukuthi ushayise engozini yemoto. Kodwa le Nathi Mthethwa yokuthi ufile, hayi mina guys, hayi angihambisani nayo, iyamanga nje, amanga nje, uhubhula bhejane. Uhubhula bhejane bakwethu sebeyosilethela ke ibhokisi la eSouth Africa ligoqwe ngeflag le country elingenamuntu phakathi. Beshayeke iaction imovie beyidlala iphelele kuze kuyofika la ifika khona, culo amaculo ngendlela ejwayelekile, but this one sishawa ngemfe ephindiwe, ayikho le. Fellow South African, sishawa ngemfe imfe ephindiwe, amanga lawo, ayikho lento yapha.